Sanibonani nginibingelele nginamkelele ejandile Maswidi Mina Production okubingelelayo umxolisi uvana kaDlomo la phansi le enkandla enhla ngokusiholela mangabe ke uyaqala ukufika ngicela ukuthi ungizele iqiniso lokuthi uqo subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje nganza kwethu sibonile iarticle ebekade ke ibhalwe IOL newspaper saphinde ke futhi ke sakhuluma ngayo lapho khona bebesho bethi ke already isibhidlikile kwenye usubhidlikile umshado ophakathi kwe-ANC kanye ke ne-DA njengamanje ke sibone ukuthi ke izincwadi ebezivela ke kwinhlangothi zombili incwadi bevela kuJohn ongumholi we-DA ibheke ke kwi-ANC yona ke ibikade ithini sibone ukuthi i-DA yona ibicelani ibongani kanti ke yena u-ANC uphendule wathini kulezo ezicelo ze-DA umholi we-DA uthi ke mayeqala incwadi yakhe abonge kumholi we-ANC okumnumzane Cyril Ramaphosa ebonga ke ama-posts kaMofarisha wona akwicabinet okanye ke ihlalo kaMofarisha zona ezekwicabinet mhlawumbe nje ezinye zazo mangakubalele se-Home Affairs, Basic Education, Trade Industry and Competition, Public Works and infrastructure nezinye ke futhi ke mase zizonke nje sisithupha aphinde futhi kabonge ke nezo deputy ministers ku-deputy minister we-finance, energy and electricity, small businesses development kanye ke nezinye ke ezimbili ezongena ngaphansi kwe-DTIC uthi ke wabonga kakhulu ke lawo ma-offer kodwa uthe mangabefika ke eqenjini ke layo ke i-DA lapho khona ke sebebonisana ukuthi ke nazi ihlale abas-offerishe zona nithi nina siyavuma noma ngabe khona ezinye na enifunayo lathi iqembu nje chu uyele emuva ke buyele kuyena kuyomtshela ukuthi ke sifuna sinikeze ke ezinye ihlalo ezimbili ezikwi-cabinet mangabe sizizonke sifuna ke zibe u8 sifuna ke kungaba ese-sports, arts and culture noma agriculture, rural development and land reform okanye public services and administration ufuna nje ezimbili kulezo ezintathu aphinde ke futhi ke athi ke ucela nokuthi bonke ke deputy minister be-DA bakhushulwe ngobuningi bawo kuzo zonke lezi khundla ke abathi bayasifuna umholi ke we-ANC umnumzane Cyril Ramaphosa uthi ke mayethola ke lencwadi athukuthele akaneke unwabo bese ke phendula ke esho nje into yokuqala kayibalile uthi akayithandisisa indlela ke i-DA esipresenta ngayo akayithandisisa indlela i-DA ekhuluma ngayo nendlela nje abenza ngayo izinto mangabe befuna ukuthi kuqhunywane uthi washo wathi ufuna ukukhulunywe face to face indaba ke yencwadi ke izoqala inkinga njengoba eTDA ivesala inthatha incwadi ifake ku media kanti ke iGNU ayikuvumeli lokho ngaphandle kokuthi ke kuze kuvunyelwana ukuthi ke isinqumo esikanje sebesithathile sekungafakwa ke media uthi nje indlela ke abasipresenta ngayo futhi ke yenza sengathi ibona bobabili abakuGNU okuyinto ke yona bathi ke abayifuni bafuna ukuthi ke mangabe kukhona iqembu elithile elikhala ngakho noma iqembu elithile likufunayo likhale ngakho kwazi wonke amaqembu aku-GNU hayi ukuthi ke bebhalele yona kuphela i-ANC uphinde ke futhi ke wadinwa okanye ke wakhala ngendlela uchairperson wabo okanye uHelen Zille indlela nje akakhuluma ngayo ke encwadini ke yakhe le akayithumela ke yona i-ANC lapho khona zaveza khona indaba yokuthi ufikile embalula kukhona la engafundanga khona kahle ukhale ngokuthi ke leyo ncwadi yayikade ke ihamba ke namagama okweyisa uthi ke uma ngabe eqeda ke uqondisa ke lelo gwegwe bese ke ngena kuso ke isicelo ke se-DA leso ke sokuthi bafuna ukukhushulelwa ke ngehlalo ezimbili ku cabinet ukuze zithi mase zizonke zibe u8 nalesi ke sokuthi bacela ukuthi kukhushulwe o deputy minister babo bonke ngendlela ke abazothola ngayo futhi ke no minister kwi-cabinet uthi ke mase siphendula ke leso ke athi nje chu angeke kuze kulungeke kwe-DA leso sicelo senu nje enisicelayo angeke nangebhadi nize ke nisithole kuyinto nje engeke ke ize yenzeke lokho enikufunayo akukho kwesivumelano sethu nina nifuna ungaphezulu kwamandla ethu sininikeza isandla nifuna ingalo yonke futhi bathi sifuna nikhumbule ukuthi ke kukhona namanye amaqembu la kule GNU akusithina sodwa esikhona futhi akunina nodwa enikhona ukugcina nje nifuna ukuthi esifuna ukuthi ke nikukhumbule ukuthi ke le GNU njengoba ikhona nje iholwa ke iqembu le-ANC njengamanje ke futhi thina njengeqembu ke le-ANC sibhizi sikhuluma namanye amaqembu azama okanye amanye amaqembu asefake izicelo zokuthi ke ajoyine wona lo hulumeni
wokubambiswano. Iyona ncwadi ke leyo ke ethunyelwe ke umnumzane Cyril Ramaphosa ethumelela ke iDA on behalf of the ANC. Nganza kwethu angazi noma niyayibona na lento yokuthi ke ngesikhathi iqembu leDA ekuqaleni libhala incwadi yezicelo lithumelela ke kwiqembu leANC, yathi ke masivalwa leyo ncwadi kwabhalwa ke ukuthi ke khumbulani ukuthi ukusebenzisana kwethu nani ku national level kuzothinta ukuthi siyanilekelelana ku provincial level endaweni ke yaKwaZulu Natal kanye ke nasendaweni yaseGauteng. Okusho ukuthi nje lokho okusobala ukuthi kwakuyisixwayiso kanye ke kwakubasabisa ukuthi ke uma ngabe sebebanikeza ikhundla bakhumbule ukuthi mangabe bengakutholi lokho abakufunayo bengase bahoxe kulohulumeni wokubambiswana. Ngokunjalo ke neANC nayo ithi mayiseyivala ke incwadi okanye ke umnumzane Cyril Ramaphosa uthi mayiseyivala ke incwadi abakhumbuza ukuthi khumbulani ukuthi thina esiphethe okanye thina esihola le GNU, kanti ke futhi asekhona amanye amaqembu esikhuluma nawo ukuthi ke ajoyine yona le GNU. Okusho ukuthi ke nakho lokho kusangenzeka ukuthi ke yisona sixwayiso okanye iyona ndlela abasabisa ngayo iDA ukuthi ke yazi ukuthi noma izama uhoxa mhlambe ke bayobe sebenawo amanye amaqembu amakhulu nanamandla azokwazi ukumelana nabo amaqembu angathi mayengena ku GNU kubonakala sengathi iDA isidingo sayo asikho. Amaqembu afana nje neqembu lomkhonto wesizwe kanye ke neqembu leEFF, kanti ke nomphakathi ubeke nawo ke ukuphawula kulolu daba. Abanye ke besola sengathi lento into ke eplaniwe phakathi kweANC kanye ke neDA lezi ngxushunxushu nendlela abacommunicate ngayo, njengoba ke belokhu benza sengathi ke izincwadi ziyalikwa engathi abazikhiphi bona ngokweinhloso zabo, bazama ukuconvince umphakathi ukuthi ucabanga ukuthi cha vele siyaphoqeleka ukuthi ke sithathe lezi nqumo abayithathayo. Kodwa ke thina sizolokhu nje sihlele emva kwabo silandela konke okwenzakalayo, sifuna ukuza ukuthi kazi ke iyozala nkomoni. Ngizokufisa nje kuwena ukuthi ke kwenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe, uya like bese uya comment ukuze ungeke usale ku video elandelayo bese ke sidibana khona. Ngiyabonga.